Lesgezi indaba ze-1KZN TV ifundela osamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili usuku namhlanje. Bavelile abasolwa ngokubulala izitombi zabo kukhala ngezindlu esifundeni King Cetshwayo kanti kutuswe ovula amathuba omsebenzi eNewcastle. Aphume ngobuningi kebhikisha ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yaseMzumba amalungu omphakathi asemthwalume iWomen of Mzumbe kanye namalungu eMK Party ukuzophikisa isicelo sebail sabasolwa ababili ababekeke icala lokubulala izinqandamathe zabo. Unozipho Mpelo neminyaka engama-24 ubudala wabhokodwa ngomese washona kwasola ke ubaba wengane yakhe ngenyanga edlule kanti uNtando Shozi ube neminyaka engama-21 ubudala waseCabhane kuWard 16 washawa ngesando ephindelelwa waze washona ke kuleli sigameko kwaboshwa isoka lakhe. Abasolwa ngokubulala laba besifazane bavele ke enkantolo bezofaka isicelo sebail. Bavele kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe abasolwa ababili ababekuyicala lokubulala izinqandamathe zabo. Unozipho Mpele waseMakhoso kuWard 17 owayesanda kwethwesa iziqu zobumeli wabulawa ubaba womntwana wakhe ngokumgwaza ngombese emqaleni. Kanti uNtando Shozi oneminyaka engu-21 ubudala naye ubulawe isoka lakhe nokusola ukuthi la asebenzisa isando kumbulala. Umphakathi, iWomen of Mzumbe kanye neMK Party babhekishe ngaphandle enkantolo kaMantshi yaseMzumbe bephikisa isicelo sebail salabasolwa. Umalumekazi kaNtando Shozi uthi waphuma njengenjwayelo ekhaya ethu yesokeni lakhe. Kusho ukuthi njengeingane waphuma njengeingane ezihamba uhambo lazo njengeingane. Kusho ukuthi kanti ke ngoba nje umuntu babethandana kumuntu wakhe abathandana naye. Kusho ukuthi ke kwaba nalenkinga ukuthi mhlambe bayaphambana ngenkulumo kwase kuba khona lokho ke kusuthi ingane sithi yabuya ingane asisayiboni. Sekuyaba ke nakho sokufika la kutheni akwehlusisi kayobheka ulimele sokufika amaphoyisa. Uthi isidumbu sikaNtando sasinamanxiba amabi. Mina ngangimgeza emakhazeni. Lwami umuntu angazi mawamjisha noma kanjani ngoba kodwa umqalo owungenalutho kodwa khona into angathi emshaya ngayo eyayinento eshaya ingene kanjalo ngasayiphikile angazi ngoba emzimbeni wonke nje kweneindawo nje ezibhlungu ezimbi. Uthi usola ukuthi umufi ubesaba ukuveza ukuthi usothandweni lomhlukumezayo. Nako bakhona abashoyo kodwa kusho ukuthi ingane beyisaba ukuchazela abazali. Noma mhlambe khona into wayishwe ethile enganeni ingane abasenokusaba ukuthi iveze inkinga yayo ukuthi inenkinga ngoba abanye bayasho ukuthi wenako lokho ukuthi mhlambe memfica enegenge abuza ukuthi ufike nini isikhathi sini usuke ngasikhathi sini lapha yana ayibona nje loyo into enalonkinga enjalo. Sicela udile kajele nje kuyena. Unobhala weMK Party ogwini uthi amadoda kumele abe ngabavikeli. Abantu besilisa maba-understand ukuthi wonke umuntu unelungelo lokuphila. Thina njengabantu besilisa sabavikeli babantu besifazane. Okuyinto embi ke le eyenzekile ukuthi kubulawe umntwana ona 21 umntwana wakaShozi obulewe ngesihluku lapha eWard 16 eCabhane la ebulewe khona umfana bezwana naye. Okuwukuthi sithi ke kungathi akenzeki ngendlela efanele uhulumeni kusakufanele enze eminye imizamo yokuthi sikhulisa kanjani ke lezi ingane zethu zabafana ukuze zikwazi ukuthi sivikele ingane zamantombazana. Obemele iWomen of Mzumbe uthi abahambisane nalezi igameko. Ukuba bekiya ngathi njengeWomen of Mzumbe njengomama abakhathazekile besizothi akanganiki ummeli umuntu obulele. 2 besizothi akubuye isigwebo sentaba ngoba njengamanje iyouth yethu seyithatha kancane ukubulala because bayazi ukuthi bazoboshwa bahambe bayohlala safe badla ukudla ngemali yentela banakekele baklinelwe ngemali yentela and bayakusho lokuthi ngizokubulala vele ngingabi nankinga. Lamacala ahlehlela inyanga ezokwethwasa. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze-1KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Ikomiti lomnyango ezokuhlalisa kwabantu esishamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal lihambele kumasipala wesifundi King Cetshwayo ukuzohlola ibanga selihanjiwe kwakhiweni kanye nokuphuthula kwezindlu zikahulumeni kulesi sifunda. Uhlalo waleli komiti uDokotela Andile Biyela uthi ke inkinga ababhekene nayo kumasipala ungacaci kokwenziwa kumsebenzi obekelwe bona uma ke kwakhiwa izindlu zikahulumeni.
Ikomiti lomnyango wezokuhlaliswa kwabantu esishayamithetho sesifundazwe KwaZulu-Natal beliqhuba umsebenzi walo wokuhlola ke umsebenzi wakhe kwezindlu zikahulumeni kumasipala wesifunda King Cetshwayo. Leli komiti lithi alenelisekile indlela ke lo masipala abenza ngayo umsebenzi wabo. Kube khona ke ukungagculiseki lapha nalapha ngamanye ama presentations esiwatholile. Ingakho kube khona incomo esizenzayo. Ayengenza isibonelo nje uma uzo reporta ngeproject kubalekile ukuthi ama details eproject uwapresente wonke njengoba enjalo. Igama leproject ukuqala kweproject ukuthi iproject ikuphi ingqinamba ekhona imali ezazabiwe for leza ezabelo leyo project imali eseyisebenzile kuleyo project ukuthi iproject ikuphi nendawo ngoba leyo picture phelele iyona ekwazi ukuthi isinike information yas empowerisha ukuze sikwazi ukuthi kuphi kufanele sik address imapha ama challenges akho manje kube khona ke ngeshwa amanye ama report noma ngengidalule amagama emkhandle ngoba inhloso akusikhona ukuba hlambalaza sikhulumile nabo directly to them bayaqonda ekufanele bekulungise siyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi lawo ma report besilungisele wona besithumelele wona ngalendlela esiwafuna ngayo. Leli komiti liyachitha ukuthi ke kunongasebenzisana ngendlela phakathi komasipala esifunda King Cetshwayo kanti nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni okungaba imbangela yokungaqhubeki komsebenzi ngendlela. Ubudlelwane ngeke ngithi buhle noma bubi ngoba angifuni ukufaka ama emotions kumsebenzi wesizwe kodwa ngathi zikhona ingqinamba ezikhona edinga ukuthi ilungiseke. Akhona ama challenges obonayo ukuthi mhlawumbe kune communication breakdown ekutheni ubani kufanele ngabe wenza ukuthi ubani kufanele ngabe wenza kodwa lokho ngeke sebese sithi ke ubudlelwane bubi phakathi kukamasipala nomnyango. Angicabanga ukuthi sekufika kulelo zinga la esingathi khona ubudlelwane bubi ngoba umnyango uyayifaka imali noma zaba khona ingqinamba nangapha emasayithini kukhona okwenzakalayo. Mhlawumbe singakusho nje ukuthi kunama challenges kwi project management process. Leli komiti lithi izokwenza izincomo kumnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni ukwenza isiqinisekiso ukuthi ke ubhekana ke nezikinga ezivelayo zokusalela emuva kokwakhiwa kwezindlu zikahulumeni esifundeni King Cetshwayo. Njengoba suka sizoqoqela information esishayamithetho la esihlala khona siba nama portfolio committee meetings ethu sisodwa la khona ke sesizokwazi ukuba nama discussions ukuthi lokho esikutholile komasipala masik analyze sikudiscussa ke sisodwa sibona ukuthi kusho ukuthini sibona ukuthi kufanele kungenelelwe kanjani imapha ama recommendations esiwadlulisele esishayamithetho imapha ama recommendations esingawadlulisela ngisho ku department ngoba ubudlelwano obukhona buhle phakathi kwethu njenge portfolio committee ne department of human settlements umhlonishwa uSiboniso Dumo MEC waka human settlements and transport sebenzisana kahle naye ngakho ke makhona ama challenges esiwa observayo kubalekile lokho ngoba nathi kuyasilekelela ukuthi mase communicate ne department nayo MEC sikwazi ukumbekela esithombeni ukuthi what are our findings nanokuthi ikuphi esibonisa kufanele kwenzeke. Isiqasheke intsha engaphezulu kwama-20 ngaphansi komasipala eNewcastle inkampani ekhanda udizili Cryochem. Lokhu ke kuvele ngesikhathi ikomiti le-Quality of Life lesishayamithetho KwaZulu-Natal lihambelekele inkampani ukuhlola ukuba ke imali eyatshala isebenza ngendlela yini. Umnikazi wale nkampani uzama ukuhle sibeke uphinde ke aqoqe amasonde ezimoto amadala ikhupha ibras bese ke ekhanda ngawo ke izinto ezahlukene njengawo udizili, upetroli, ucwazi nokunye kanti usevuleke namanye amagatsha ukuze ke kuqhubeke ukuthuthukisa kwentsha kanye nomnotho KwaZulu-Natal. Uzama ukuhle sibeko uthi usekwazi ukuqasha intsha engaphezulu kwama-20 eNewcastle. Ama-employees sinama-employees awu 22 in total kule branch la eNewcastle. So manufacturing yethu yonke isiyenza la eNewcastle. Kuningi esifisa ukwenza sifisa ukukhula njengamanje kunemishini eminingi esiyidingayo ukuthi sikwazi ukuthi siqashe abantu ngoba sifisa ukuthi singakwazi ukuqasha abanye abawu50 masingakwazi ukuthi sithole imishini lesiyidingayo then sizokwazi ukuthi ukhuleke futhi nakwamanye ama branch ngoba makukhulele lena ikhulisa wonke amanye futhi. Uqhube ngokuthi uxhasa lithola kuhulumeni lulekelele kakhulu ekwandiseni ingqalasizinda yokusebenza. I-office la Premier lisize kakhulu ngoba sikwazi ukuthola omunye futhi umshini wokuprocessa wona ama-tires addition to i-equipment esinayo. Ithe ukusiza ngoba sesikwazi ukuthi si-increase i-yield yethu esiyenzayo ngomthamo esiwuprocessa.
Kanti usihlalo wekomidi le-Quality of Life eSishayamthetho KwaZulu-Natal uFikile Masiko uthi inhloso yokuhambela lenkampani ukubheka kuba imali eyatshalwa isebenza ngendlela efanele yini. Role or part of the legislative mandate of the legislature to play oversight over government funds. So this project that esivizitile namhlanje, which is a project elapha eNewcastle iCryochem, it's a youth funded project. Sihlanganileke no Mr. Sibeko, who informed us that he did apply in 2019 for the fund, and he did receive an amount of 1.7 million as an investment to his business. So we are happy masesifika lana sithola ukuthi ngempela the funds of government have been used for its intended purpose. Ubese gcizelela ukuba kuphinde kuqashwe nabantu besifazane kule nkampani. Siyafisa ukusho ukuthi with the growth of the company sifisa ukuthi more young people, especially abantu besifazane, nabo must also benefit, and for that we'll be able to say ukuthi really there is equality that is being met. So we are saying ukuthi government must come closer, because sitholile ukuthi masifika lapha kune issue yokuthi Mr. Sibeko noma uCryochem is renting an amount of over 120,000 a month, which is of great concern to us. We are saying that government must come closer in terms of providing more space where he will be able to not rent such a huge amount. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Asithishelele etolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kumbukelo ubukele zona indaba ze1KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Bavelile abasolwa ngokubulala izitombi zabo kukhala ngezindlu esifundeni King Cetshwayo kanti kutuswe ovula amathuba omsebenzi eNewcastle. Umasipala ithe kuyaqhubeka nezihlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda yamanzi emawadini ahlukene namuhla ke iziphathimandla bezihambeleke kuward 68 ukuyobheka ukuqhubeka kokufakwa kwamapayipi kwepayipi elikhulu ke elizophakela umlazi eChatsworth kanye nezinye izindawo. Ukuqhubeka komsebenzi wale project kuthinta amawadi amabili aseThekwini okuward 63 kanye noward 18 ngokusho kaMeya uthi yaqala ngonyaka odlule oku-April kanti kulindeleke ukuthi iphele ngonyaka ozayo ngesikhathi zo-August. Uthi ukuqalisa kwale project babona kusahamba kahle ngoba bashintsha ipayipi lamanzi bese leminyaka engu-70 ubudala ekubeni kwakumele lishintshwe ngesikhathi seliqeda iminyaka ewu-50 okuyisona sikhathi esikade sikalele sona. uMeya uyachaza ipayipi elikhulu lenguzangoza yepayipi ezososa amanzi lapha ereservoir kule reservoir yethu ese Reservoir Hills, and iwalethe izodlula eWestville iye Queensberg iye Shallcross Queensberg and iye Chatsworth iye Emlazi izifike emolweni. Indawo lezi ke mawuzokhumbula kahle ebe zinenkinga enkulu yamanzi. Lo msebenzi ke uzothatha 24 months kuswela ngoApril 2024 kuze kube August 2026. Udla izumbulu zemali 1.2 billion rand. Leli pipe ke sifakayo lenguzangoza yepipe u24 kilometers. Ongumphathi wale project uchaza kabanzi ngomsebenzi asebewenzile njengoba le project kuvela ukuthi uzodla imali engaphezulu kwebillion elilodwa lamarandi. So the section that we have been seeing is a 2-meter diameter concrete rings, the same rings that we have on the side here. So what we do, we dig and push them all the way to the end. So we keep taking out the material. Currently, we are almost onto the other side of the road. There is only 2 rings left. Then we go across. Once we get to the other side, then the excavation will start to bring in the steel pipe. Then work will be concluded. Ukhansela weward uthi unethemba lokuthi ukuqhubeka kwalo project kuzokwazi ukuba nesixazululo samanzi ngoba bebebhekana nenkinga ukuthi kuze kuphela isikhathi esingangenyanga eindawo engaphansi kaWard 63 zingawathola amanzi. The challenges have been
really, really tough. We went through a stage of 100 days of no water this year alone. And things have got a little bit better over the last 3 weeks because Clover was taken off the reservoir and put onto the main trunk line. But this project itself is desperately needed. uMasipala uthi inkinga zamanzi naseyindaweni ezifana koMashu iNtozuma kanjalo naseNanda nakhona sekuseduze ukuthi iphothulwe ngoba into abaphoqayo ukuthi mangabe belungisa ingqalazinda kuye kudinge nokuthi bekwazi ukuthi bakhe ingqalazinda ezokwazi ukumatha umthamo omkhulu wabantu. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Isiphepho sishiyeke umonakalo kwaMpumuza eMgungundlovu njengoba ke imizi eminingi ipheshukelwe uphahla lomoya oqaleke ukuba namandla ngoLwesibili ekseni udonse usuku lonke kwaze kwadaleka umonakalo. Izindlu ziphephukile, ugesi ulimele nezihlahla ezinkulu ziwile zadala ke enye inhlekelele. Izisulu zokulinyalelwa zithi ke kunzima azazi zuthathani zihlanganise nani. Izisulu zokulinyalelwa uphahla lwezindlu zithi zibonga ukuthi ayikho imphefumulo ephumile okanye abalimele kakhulu kulisimo. Izolo emini umano behambile bengisashanyela nje bengihleli nosisi wami lo mncane ufuna ugrade 2 esathi nje hleli ngezwe ngeroof isephuma nje angazi ukuthi iphume kanjani ngibone ngayi nje siphuma inhlanhla leyo akekho limalile ngabamba usisi wami ngambeka eminyango nomela imalileka amazinyo kodwa akubanga kube kakhulu. Ekseni izolo mina ngihambe ngemsebenzini ngo5 ugesi uvesane wahamba umoya ila kade usaqala khona ke ekseni ngithe sengisemsebenzini nje ngokuyoshaya u7 ngafonelwa ingane ukuthi indlu isiphephukile ekade zilele kuyona. Lapha bathi umonakalo odalo umoya mkhulu kakhulu. Kona umonakalo wenzalile mkhulu kakhulu ngoba iroof nje yendlu yonke iphumile. Sikwazile ukudukulala namhlanje ngoba amasite awuthiwa ngaphumanga. Yasegarage nasekameleni sakwazi ukukhipha impahla sayifaka la iroof ingaphumanga khona. Njengoba kuno one room ongale iwona esiusebenzisayo wodwa leli lesibili bese sizama ukuthi nalo silisebenzise manje ke sesimpintshana endlini eyodwa. Ikhansela lithi mningi imizi ethintekile. Umonakalo omkhulu kakhulu, izindlu zabantu ziphephukile, ama roof wonke nje isikakhulukazi ama roof asukile wonke. Mhlawumbe izolo sambe about 29 houses namanje khona abasangithumelela ama list amagama abo nethombe imizi ephephukile ngisazoyihambela namhlanje. Okunye kubhlungu kakhulu ukuthi ngesikhathi kuphephuka uthayela kufe neinfrastructure yagesi ngoba bekuphephuka uthayela abashaye nogesi, so nogesi awukho umpumuza wonke. Okuthokozisayo ukuthi ke ababaningi abantu abalimalile, kulimale nje umama ngenzansi la kuphephuke khona uthayela iroof kwawa nodonga. Umsomi uthi usizo lomasipala umsunduzi liyaqoza. Ukukhuluma iqiniso nje alukho usizo esisalitholile nakamasipala uhlelo lakhona lokwe disaster. Ngingasho nje ukucala umlomo ukuthi kuyinto nje engekho kakhulukazi ngoba baletha itende lodwa mhlambe nesponge and kwamanje silosibikile nakhona kamasipala abekho abasafikile, but I understand ukuthi ke ziningi indawo akhona la kwaMpumuza Paris reportile nakhona sizamela ukufona naka social development sizama ukulekelela kulento sibiza ngeDDM which is the district development model ukuthi zonke inhlaka zahulumeni ayisebenzisane, but namanje usizo asikalitholi. Okubhlungu kakhulu ke uhamba ungena emzini yabantu ufike abantu babuyelwe ithemba uhambe bethembile kuphele kanjalo. Yiko sicela nosomabhizinisi ukuthi abangakwazi ukulekelela balekelele. Umasipala umsunduzi ukhiphe statement uthi ulijobile ithimba lezinhlekelele ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngwaMpumuza eMgungundlovu. Inhlangano yomalume abathutha izingane zesikole iSouth African Scholars Transport Association ikhala ngokuhlukunyezwa kwabo ngabemboni abamatekisi ababakhokhisa imali ezikulungwane ezintathu imoto ngayinye ukuthi ke babe nezimvume zokusebenza. Unobhala walenhlangano uSihle Magubane uthi ke lento iyaxaka ngoba ke nohulumeni sibembhalele kaningi kodwa ke ayikho imizamo yenzayo ukungenelela kulolu daba.
Laba ke bakhala ngokuthi muva nje omalume bayavinjwa bevinjwa ngabembona amatekisi Santaco bebafune izimali le mali ke izinkulungwane ezithathu bathi ke ngezimvume pheceleza amaphemithi ukuthi ke basebenze ukuthutha izingane zesikole lena ke incwadi esisabalalile ebatshela ukuthi ke kuzoba nomhlangano ngakho ke imoto nemoto kamalume kumele ke ikhokhe lo 3000 futhi uma zimbili uyasiphinda lesi samba. Siyinhlangano yabathuthi babantwana emele umalume iSouth Africa yonke uSASTA sizwakalisa ukungenami ngendlela omalume abaphethwe ngayo eSouth Africa. Into engisusa phansi noma esisuse phansi kulokhu udaba lwencwadi esiyibona izungeze enkundleni zokuxhumana eqhamuka ngaphansi kwehhovisi lakwaDukuza Taxi Owners Association. Incwadi ekubeka ngokusobala ukuthi kubiza umhlangano omalume babize nomhlangano. Kuthiwa kule ncwadi umalume akafike ephethe imali engangeyinkulungwane ezintathu zamarandi u3000 rand lowo. Uma ngabe ukuthi unemoto embili akafike ephethe u6000 rand. Kuthiwa le mali yokuthi umalume enzelwe ipermit. Kuyasidisturba kakhulu lokho nanokuthi kuyasihlukumeza thina SASTA ukuthi kungashiwo kanjani ukuthi umalume akafike ephethe u3000 ibi-permit u300 rand. Noma ngakuthiwa akhona amanye ama-cost extra. Sengaze kanjani ukuthi sengazi imali zifike ku3000. Laba ke bathi lokhu sekusabalele nakwezinye izindawo njengoba naseMpumalanga bekhala isitile esifanayo. Lokhu ke bathi sekuphazamiseka ukusebenza kwabo bethutha abantwana. Ngizothi ukusebenza kuphazamisekile kodwa ungazi ngeke azabone noma ungazi angayiphika lento engishoyo ngoba umqondo kamalume mayephethe abantwana kufanele umqondo wakhe usebenze 100% enze sure ukuthi uyacophelela uyaqikelela ukuze abantwana baphephe ngaso sonke isikhathi. Manje uyabona ke uzothi ebhekene nezinkinga zakhe ngapha, inkinga zemoto ngapha, inkinga ngapha ufuna imali ngapha. Uyabona nje kunzima angifuni ukufihla lokho kunzima. Kodwa ke usuka manje kuyaphambili sizama ngayo indlela ukuthi sixhumana nopholi buka Santaco national ngoba lento sifisa ukuthi iphele ngoba umalume uhlukunyeza iSouth Africa yonke. Uhlakonyeza iSouth Africa yonke kumanje eMpumalanga kumanje bayavinjwa bafuna o10000 omalume. So uyayibona lento ukuthi into nje okusho ukuthi umalume uyibhola umalume kahle kahle sisibonile ukuthi umtshingo bethe ubani. Bathi sebezame kaningi ukuxoxisana nohulumeni kepha ke imizamo yabo kayiphumeleli njengoba ke bethi imizamo yabo ishawa indiva. Siyambhalela uhulumeni siyafisa ukuthi sikhulume naye. Uhulumeni akafuni ukusilalela, akafuni ukuvula iminyango uhulumeni asivulele iminyango sikwazi ukuthi silungisele umsebenzi wethu njengoba uSASTA khona ikhaya likaMalume. Akafuni uhulumeni. Akafuni nje ukusizwa. Kusukela ngo2020 kuphuma izibonelelo. Umalume uyena kuphela, iyona sector kuphela engasitholanga isibonelelo. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili osuku namhlanje. Bavelile abasolwa ngokubulala izitombi zabo kukhala ngezindlu esifundeni King Cetshwayo kanti kutuswe ovula amathuba omsebenzi eNewcastle. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Irandi lakuleli lu 17.69 cent emaqhathiswa nedola laseMelika, libo 23.83 cent emaqhathiswa nopondo waseBritain, libo 20.18 cent emaqhathiswa neeuro, igolide lona lu 3,339.54 cent ounce olongahluziwe wona u$66.87 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns limemezela ukuthi ke iPuma kanye neKids Super ibona kabaxhase ijezi ezobiligqokile kwimidlalo yeClub World Cup. Leli iqembu kulelo mqhudelwano namaqembu namajezi aseqophelweni eliphezulu okubala kuyona iManchester City, iBorussia Dortmund namanye abadlali ke kanjalo nezithimba labaqeqeshi baleli qembu babonakale besonke beconsa ngalemsiko yejezi elisha ngesikhathi ke beliflathelela kuleli bebhekise amabombo kulomqhudelwano njengoba bezobeke bekempe kwelaseMelika.
Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli siyaguqa besiphathele zona usungune namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.